Hello, good people. If you're watching this video, it means I'm not in jail, but it's fine. Because you send the writing njengamanje, as you can see, ukuthi mina ikhona nintshebe yabo. I mean that process ukuthi ibe ningi as you can see namadevu nje aqala yaba khona. So afethu ngizonisiza lokuthi nibe nentshebe naneni yabo. Zincane kakhulu izinto ozoyidinga cause vele kuzoba fast uzoyithola manje intshebe nje as soon as possible kuphela ngisho isonto or even few minutes nje mawuthi u-apply lamali ukuze lama lessons uzokunika wona njengamanje. Kulula kakhulu ke le nto lena. Into yokuqala ozoyidinga before ukuthi ube nentshebe, so intshebe yaba khona guys, iyakhula nakumina neyibona mhlawumbe izobonakala kancane ukuthi sikhona yabo. Yeah, mana rooms lapho sashaya ividiyo enzima kabi. Okay, so into ozoyidinga ke yokuqala uzodinga naso isibuko yabo, sokuthi uyibuke as uzo-apply le nto le ngizobe nginikhombisa yona njengamanje. Ezokusiza ukuthi ube nentshebe ke guys, bese mase ungibuka. So okay fine. Okokuqala into ozoyidinga le nto engiphethe la nginika omunye nje umngani wami oyintombazane yabo. So into ebiveli khona le hayi ukuthi into eqala manje kuba khona yabo. Bayisebenzisa ke nabanye for into ezahlukene, nami ngizokuplaka ngale uzokwazi uyisebenzise ube nentshebe. This thing is from angazi noma kuzovela yini lapho kwena, but ipendile yabo. Ngicabanga sikavela njengamanje ibhale ukuthi pen what and I pencil. So usebenzisa leli pen desk mi signature. Leli pen leli mhlawumbe nizoke nilibone cause yabo ikanjani, nizoke nilibone lapha sisibeni bethu ngalamashini. Wena leli pen leli uzolithatha ke njengamanje uyidwebe nje yabo. Yazibona nakwa le khona njengamanje mina ngidwebile ifikeni nje. Angithi yabo ukuthi amadeva adwejiwe nale edwejiwe. So ngizonikhombisa ukuthi you can even do more ngale pen nje lilodwa ikusize ukuthi ube nentshebe yabo. Yeah, okay fine. Sengena ekutheni uyidweba kanjani intshebe. So nje ungathi ungathola noma usisi wakho cause abantu besifazane laba abazana nalezi impahla lezi yabo, yibona abanetalent lokudweba. So angithi yabo ukuthi intshebe yami binjani konje amansi njani. So liyasebenza le pen leli. Baningi abantu abasebenzisayo nje, uzobona nawe ukuthi uzobona nje. So mangathola isisi wakho ngiyacabanga ukuthi nonke bolova nabo sisi lapha yakho phela umuntu ozala yedwa. So nje bangathola isisi wakho uyena ozokusiza akudwebe nje because kubabone vele bedweba amashiya ngithi. So ngizothatha le pen leli udwebe ngayo intshebe. It's not like uzobuyidweba kahle futhi ngizothini implant. Ngithi yabo bengenawo ngalana senginawo ngala and yabona nje ukuthi iyona yangempela. So ikuleyo process ke angithi uyabonakala mehlo man. So bafethu ngikhathela ukuthi umuntu yebo sihlale sihle nolova kanantshebe uyasibalisela uyakhala ngithi hayi mina bese ngeke intshebe ntimela kwabanjani nginikezeni imithi. Siyazi imithi iyabiza ngithi yabo. So indlela engcono ukuthi uthole le pen leli ngicabanga ukuthi lu-25 yabo. Uzoyitholela lona nje nawuzenzela into yakho ube nentshebe ethi wena. Mawuthi awusayidinga futhi intshebe nje kulula ukuthi sosi. Ngiyathemba kuyabonakala first nje. Intshebe le uyayibonela nawe uthi yona, uyibonela nawe uthi yona. So bafethu ke ngicela nisubscribe as ngisazofika namanye nje malokhuzana ama techniques yabo ukuthi si-achieve ezinye izinto eziningi because ngiyanazi mina futhi ngingabafowethu yabo. So seyiphelile kahle kahle inzuzo ukuthi umuntu angabe nantshebe. Thenga nje leli pen leli ngicabanga ukuthi lidayisa red gas, uzolithola red gas yabo. Uzokusiza ukuthi ube nentshebe ethanda wena. You can even do nje many type of range of intshebe. Ama mustache wapixeli yabo. The mustache famous kakhulu nje, the Russian mustache or the Mexican mustache ngaba na. Yeah, so ngiyathemba niyabona ukuthi intshebe ikhona.
So ziphelile insuku namhlanje. That was all. Please subscribe to my YouTube channel. Siphinde sibone nangesinye isikhathi. Thanks.